ngikhabile engathi ngangakuzwa ngiyasaba nokusho ngoba bonke abantu bahambe bethi bazalwa bembethe manje uyazi ugcina udideka ukuthi bakithi wawungahlala kanjani ungambathi phela ngoba uyambatha lapha ngokukamoya oyingcwele hayi ngashaya yazi anisho kanti ngishayiko uyambatha phela lapha kumama ngeke uhlale nje empupununu bese uyaphuma futhi mawuphuma ayithi uphuma ufumbethe uthi mawuphuma usufumbetheke bese mawuvula izandla sekuyacaca endeke lezi prophet lezi zalabafowethu laba baxakwe indlala uthi uyangena nje athi hayi ngibona into zakho simnyama kumele uyogeza awugeza ugezwani bakithi hawu njalo kuseni ngiyageza emini ngiyageza ntama usufuna ngiyogeza futhi ungezwani mawusothi uyamlandela uyambuka kwena nkosi yami ekunzima bakithi ufuna ngathi ugeza yena kuqala kodwa ke manje bese uyadideka kodwa bakithi hawu mthandazi kodwa sengiyahlonipha awuyongeza mawuthi uyogeza nebhakede lakhona uyalibuka nti lixakekile angisho ukuthi ngiyapolitika njalo ngizama nje ukuhlaziya ezinye izinto hayi sesifile abantu abagezwe nje akade belana namhlanje babonile ngibageze nje ngamaconsi angazi kuthiwa ya ngamaconsi co esontweni ke kuyayithiwa ke mangibambe nje umphetho ngingatholi ingubo yonke mangibambe nje uchobo hayi ngiyosini manje wena ufuna ukuyongifaka ezibeni nakhona umela ngemuva kwegagasa awufuni ukuba phambi kwalo hayi ayilungi kanjani funa ukungene nje ukuthi bese uthi come la ngiyabonga kakhulu babukele emakhaya uNkulunkulu anibusise ngiyanithanda inombolo la kaMncwabo it's 073 219 osikisa bathathu no 4 0732196664 bese kuthi yase officeini it's 034 004 0011 Monday to Friday iyatholakala noma kanjani yase officeini Monday to Friday iyatholakala noma kanjani uNkulunkulu anibusise bonke ke abahamba ngiyababuka nje bangibuka lapha neTexini hayi kuseyimi nasihamba into hayi musukujaha itekisi izisofika bakithi anganisuka kaMncwabo ngiyanibuka nje hambani kahle hayi mkhuze ena ngasheshi musuku overtake uzosilimaza dilive ngiyanibuka nje hambani kahle nize niyofika ekhaya bakithi ningajaha kona zolala ufikile ngagijima kakhulu uNkulunkulu anibusise